The book of uJobe 42 verse 5. Ngangizwile ngawe ngokuzwa kwezindlebe, kepha manje iso lami liyakubona. Ngangizwile ngawe ngokuzwa kwezindlebe, kepha manje iso lami liyakubona. Nanka amazwi akhulunywa indoda uJobe after going through so much in life, after losing everything, after losing his wealth and losing abantwana bakhe ngayo yonke indlela, walahlekelwa ikhona konke ayenakho. Lithi iBhayibheli, at the end of his life uNkulunkulu wabuyisela konke obekulahlekile nobekuthathiwe. Simuzwa esekhuluma after facing difficulties, after facing rejection, after facing ama struggles empilo, after facing failure after failure. Simuzwa kodwa esekhuluma engazange aphose ithawula, engazange ethuka uNkulunkulu. Unkosikazi wakhe ethe, "Jobe, thuka lo nkulunkulu wakhe bese uyafa," kodwa wangamthuka uJobe, wama noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli masekhuluma kwichapter yokugcina yempilo yencwadi kaJobe, uthi, "Ngangizwile ngawe ngokuzwa kwendlebe, kepha manje iso lami seliyakubona." Bengihlupheka, ngibhekene nezinto, ngilokhu ngizwa kuthi ukhona uNkulunkulu obuyiselayo, kuthiwa ukhona uNkulunkulu we-restoration, kodwa mase ngibuka izinto ozenzile uNkulunkulu, sengiyezwa manje ukuthi ngangizwa nje ngeindlebe, kodwa manje amehlo ami aseyakubona. Sengiyabona ukuthi impela uNkulunkulu onamandla, impela uNkulunkulu osebenzayo, impela uNkulunkulu ongahluleki, impela uNkulunkulu ongena lapho kuthiwa ngenwa khona, uNkulunkulu ofohla njengamanzi, uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu onganqotshwa, uNkulunkulu onqobayo. Ngoba uJobe uyithola esenakho konke lokho bekumlahlekele sekumbuyele. Nanku umthandazo wami ekuseni: sengathi ungangagcina ngokumuzwa nje ngeindlebe, sengathi ungangagcina ukuthi uzwe ngaye, sengathi ungangagcina uzwe ngabantu befakaza ngaye, sengathi ungangagcina ukuzwe ngoNkulunkulu waseBhayibhelini owenza izinto, sengathi ungambona ngamehlo empilweni yakho, sengathi ungambona ngamehlo enza izinto, eshintsha izinto, eguqula izimo, sengathi ungambona ngamehlo ekulwela, ekunqobela, ekukhipha, ekukhulula, sengathi ungambona ngamehlo ekuvulela iminyango, umbone ngamehlo lapho izifo zakho, eletha ukuthula empilweni yakho. Ungagcini ngokuzwa ukuthi khona uNkulunkulu wavula ulwandle, mawumbone vula ulwandle empilweni yakho. Ungezwi ngendaba ukuthi kunoNkulunkulu owasindisa indoda yayihlala echibini for 38 years, mawumbone ngamehlo elapha izifo zakho, ephilisa impilo yakho, elapha abantwana bakhe, ekhulula izingane zakho. Mawumbone ngamehlo ebonelela. Ungagcini ngokuzwa ngokuthi khona uNkulunkulu owabonelela ngesikhathi uAbrahama enyuka entabeni eyonikela ngomntwana wakhe. Mawumbone provide empilweni yakho, mawumbone ebonelela kubantwana bakho, mawumbone ebonelela emzini wakho, mawumbone ngamehlo ebonelela izimali zakho, evula iminyango, mawumbone ebonelela ukuthi izinto ebeyivalekile zivuleke. Ungagcini ngokumuzwa ngamehlo uNkulunkulu. Umthandazo wami, fisa ukukubona ngamehlo, ngikubona usebenza, ngikubona uphatha ngezandla, ngikubona uhamba ngeenyawo, ngikubona uthinta, unyakazisa izinto. Nanku umthandazo wami, fisa ukumbona ngamehlo loNkulunkulu. Bengizwa nje ngeindlebe ukuthi ukhona uNkulunkulu, kodwa abantu mabambone lo nkulunkulu ngamehlo, bethi, "Nangu lo nkulunkulu ohamba nonkwanyana. Ngizwile nje ngaye, kodwa manje sengifuna ukumbona ngamehlo." Ufakazi omakhelwane bakho, bethi, "Impela lo wesifazane uhamba noNkulunkulu." Simbone ngamehlo, ngoba kube bengekho lo nkulunkulu ngaba kadlulanga la. Ngizwile uNkulunkulu ngawe, kodwa manje fisa ukukubona ngamehlo. Usho njalo uJob uthi, "Bengizwa nje, kodwa manje amehlo amaseyakubona." Mawumbone nawe, mawumbone lo nkulunkulu, makayiveze, makaveze amandla akhe, umbone enza izinto, umbone enza izinto ezinamandla empilweni yakho. Bengizwile uNkulunkulu, bengizwile ngawe, bengizwile, kodwa manje ngicela ukukubona. Nanku umthandazo wami ekuseni: bonke abantu bebehlale bezwe ngoNkulunkulu ekuseni, uNkulunkulu akavele kubo, uNkulunkulu akavele empilweni yakho. Uthi lesimo bungazi ukuthi uyophunyuka kanjani kuso, akavele ngamandla uNkulunkulu.